Sanibonani, welcome to my YouTube channel. Namhlanje sizokhuluma ngamaphupho athinta inkomo. Kodwa ngicela ukuthi before uqhubeke ulalele ucindezele i-subscribe button kanjalo ne-like button bese uyakhomenta. Okay, ukuphupha inkomo emnyama lokho ngachaza ukuthi kunedlozi noma isidalwa esingcolile noma esingahlambulukile ohamba naso. Ukuphupha inkomo ebomvu khona makuwukuthi ayikulwisi ayinalaka, lokho kungachaza ukuthi kunedlozi lasekhaya komama elisondelene nawe kodwa alikwazi ukukhuluma nawe. Ukuphupha inkomo emnyama ikuxosha noma ikulwisa kuchaza ukuthi isidalwa sakini lesi esingahlambulukile siyalwa, khona esilwa ngakho noma khona esingajabule ngakho. Shuthi kumele kube khona enikulungisayo, nilungisele sona. Ukuphupha inkomo emhlophe khona kungachaza ukuthi unethongo elihle, ithongo lakho lihlambulukile, ithongo lakho li-clean. Ukuphupha-ke zikujaha iy'nkomo, lokho kuchaza ukuthi amadlozi ohamba nawo aweneme, kukhona angeneme ngakho okwenzayo okungawajabulisi. Bese kuthi-ke ukuphupha iy'nkomo zikukhipha egcekeni lomuzi thizeni, lokho kungabika ukuthi wena awuyena wakuleso sibongo leso esuke makuwukuthi zikukhipha kini. Ukuphupha futhi iy'nkomo zisegcekeni ngaphakathi, lokho kungabika ukuthi abanikazi begceke noma abantu abadala, amathongo akhona phakathi kwalelo khaya lelo. Okuyiphupha futhi iy'nkomo zibhajuda kini noma zinenkinga zigula, lokho kubika ukuthi kunomkhuhlane okhona ongavela phakathi kwekhaya ngenxa yethongo elinganakiwe, elingaphathekile kahle, elisenkingeni. Kahle kahle ngamafuphi ngingathi lokho kuchaza ukuthi ithongo khona ogange ngalo noma khona okubi okwenziwe ethongweni okulicindezelayo ukuthi linganiphi inhlanhla. Ngizophinde ngenze enye ividiyo ewu-part 2.